manje. Iziphi izinto oyibona kuyena mhlampe uzofisa ukuthi ufuna ukusebenza naye, iziphi lezi zinto ezinhle ngoba ngiyazi ukuthi kumele zibe khona izinto ezinhle osuke uzibonele lowo mculo osuke ufuna ukusebenza naye. Into eyenza mhlampe ngimthande kangaka noma ngiwuthande kangaka ukusebenza eduzane wakhe, ngiyabona umfowethu Limithi uwumuntu oyimisela kakhulu noma akhipha i-CD kwi-CD yakhe ingoma zonke mawuyilandela zonke akathathi noma yiphi nje ingoma ayifaka kwi-CD. Ingoma zakhe uyayibheka okungangokuthi uthatha isikhathi eside ukuyibheka ukuthi i-right yini before iyongena e-studio. Bafowethu ake nginibikelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami uMsizi aka Inkosi yoHeart. Mina uqala ngena kule channel qiniseka ucenzele usubscribe uthola zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel. Namhlanje ngililandele insizwa ke ngumculo kaMaskandi edabuka phansi ejozini kwaMhlaba uyalingana. Esasencane kakhulu weyingane zakwethu ecula kuMaskandi. Namhlanje sifisa ukwazi lensizwa selokhu ifikile endimeni yomculo kaMaskandi iziphi ingqinamba etheke yabhekana nazo. Insizwa ngiyathemba ukuthi uyaphila futhi nababukeli emakhaya bazokuthokozela namhlanje lokhu obaphathele khona. Ngicela ukubingelela ngendlela yakhona bafowethu. Qawe. Uhamzondelo walo makelo akekho umuntu ocebile wonke umuntu uyazama shona lena ke benzela uhamzondelo walo mzala wakho akekho umuntu ocebile wonke umuntu uyazama shona lena ke wena wahlala wathula waqoqa izandla iyaza kuwe inimali wonke umuntu uyazama yena shona Hayi suka madoda nazo Angibingelela bafowethu okhulumayo ugeza amadiki amfaka akhathwayo phansi ejozini kwaMhlaba uyalingana. Ngiyathemba ukuthi niyaphila konke lapho ukufinyelela khona umbukiso. mfowethu sibone ey'nkundleni zokuxhumana nepage la abantu bayakulandela kakhulu futhi umsebenzi wakho muhle kakhulu. Abantu abaningi bayakuthakasela, abanye bakubiza ngokuthi umroza light, ubuye udlale kakhulu ushuni kaMroza, abanye futhi bekuzwe ngathi uyinkosi yamagciwane. Mfethu ungakuchaza ukuthi le nto mfethu iqhamukaphi mfethu, uqale nini kahle kahle ukungena endimeni yomculo kaMaskandi? Ukuqala kwami nje ukungena endimeni bengimthanda kakhulu umfowethu la uMroza umfowafakode. Ngilalela kakhulu iy'ngoma zakhe lapha kwakunabaseMkhuze khona, ngimlalela ngaso sonke isikhathi uma ngilalela uMaskandi kodwa kube uyena ohamba phambili mangilalela nje. So lokho kwangenza ukuthi uma ngiqala ngihlangana nalabafowethu laba badlala le nto le kuthiwa yisiginci, bese ngiba nale nto ukuthi ayisho ukuthi nami ngingafana noMroza. Waya ngempela ngabona kuyahlangana ngase ngiyangena-ke ngiqalile ukurekhoda kusukela ngo-2022 ngaba ney'ngoma zami ezingaphansi kwegama lami. Mfowethu nje ubuchaza nje ukuthi iqhawe lakho uMroza, ngiyathemba ukuthi ababukeli emakhaya bangakuthokozela ukuzwa ubabonisa ukuthi mhlampe ake usidonsele nje ingoma eyodwa kaMroza mfethu oyithandayo, ake uyidlale nje abantu bethu bekwazi ukuthi beyizwe lo shuni ngempela ngempela abahlezi bekhala ngawo ey'nkundleni zokuxhumana. Hello, my Zuzu. Hello, come Zuzu. Hello, my Zuzu. Hello, come Zuzu.
ayo damzozozo, ayo mazuzu, ambeka phansi, inyawo ibeke phezulu, ngifuna salale phakayo, silale pheyolale, engasibona abantu, bazosiphazamisa, ngifuna salale phakayo, silale pheyolale, engasibona abantu, bazosiphazamisa. Awu suka madoda wadlala mfowethu wangikhumbuza mina ngey'khathi zami kodwa-ke awu ngiyadlala ayiwe. Cha sikubona ukhuphuka kakhulu mfethu mhlampe imuphi omunye umculi nje ngiye ngibone ey'nkundleni zokuxhumana ukhombisa ukuthi kushunwe inkosi yamagcwama uyakwazi ukuthi udlale nakulimithi futhi uyakwazi ukuthi udlale. Siyeza mfethu emsebenzini wakho ngoba phela into esize ngawo lawo umsebenzi wakho kodwa abantu kumele bebone ukuthi ziningi kakhulu izinto okwazi ukuzenza especially lami ekudlaleni-ke noma ekudlaleni kwesiginci. Mhlampe imuphi omunye umculi ongathi-ke lo ngiyawuthanda kakhulu umsebenzi wakhe futhi ngiyawulandela. Ake ngenze njalo. Angisiyo umuntu eromantic, kodwa manginezindlela njalo. Angisiyo umuntu eromantic, kodwa manginezindlela njalo. Ngezindlela njalo. Ngezindlela njalo. Ngezindlela njalo. Ngezindlela njalo. Angisiyo umuntu eromantic, kodwa manginezindlela njalo. Awu suka madoda mfowethu asihlale sigcuma noma sihlale emsebenzini wakho mfethu okuyiwona osilethe la. Ushilo ukuthi usukade ukhona endimeni yomculo kamaskandi futhi ubuye usasemncane. Mhlampe ungasichazela ukuthi iziphi iy'ngqinamba othe wabhekana nazo silokhu-ke ungenile endimeni yomculo. Siyazi ukuthi umculo kamaskandi akusizi izinto ey'lula futhi-ke onke nje umculo siyazi ukuthi akusizi izinto ey'lula. Mhlampe iziphi iy'ngqinamba odibane nazo uma uthe wahlangana nazo silokhu ungenile endimeni yomculo? Lapha endimeni yomculo ngithe mangingena ngaqala ngarekhoda into le ebizwa ngedemo nje ukubona ukuthi ngabe kwenzakalani, ngabe iyazwakala yini into yami. Kwabonakala abantu bengithakasela kakhulu, ukungithakasela kwabo kwanginika isikweletu ukuthi kumele ngenze kakhulu kunakuqala ukuze bazokulandela umuntu ebambonayo naye ukuthi uyaya la ekumele aye khona. Nansi-ke ingqinamba anginayo umuntu ongiphethe engingasho nje ngithi namanje uma kungaba khona umuntu ongathi angakwazi ukuthi asebenze ngaphezu komsebenzi wami, ngingamukela ukuthi asebenze lapho. Kuyaye kufike khona iy'khathi lapho kufanele ukuthi ngirekhode sengibhejwe ngabalandeli, kufanele ngirekhode thole ukuthi ama-means awekho akuhambi kahle. Yeah, mhlambe nje sakhuluma lezo zokurekhoda, mhlambe isiphi istudio ofisa ukuthi mhlambe ngiyafisa ukuthi engathi ngarekhoda kulesa studio. Sazi ukuthi ziningi iy'tudio ezikhona la ey'rekhoda umaskandi kodwa nje mhlambe isiphi leso othi mina mangangena kulesa studio ngakwazi ukuthi ngibambe ushuni wami. Angisho ukuthi mhlambe khona iy'tudio ey'ncane khona ey'nkulu kodwa nje ngizama ukuthi ngiveze ukuthi mhlambe uveze ngokwakho ukuthi isiphi istudio ofisa ukusebenza kusona. Istudio engifisa ukusebenza kusona ngizobala nje zibe mbili. Iy'tudio engithanda ukuthi umsebenzi wami ngiwukhiphe khona u-Heavyweight Studio no-Tech Studio. Oh, izona iy'tudio lezo ozethembayo ukuthi zingakwazi ukuthi zihlale ngqo kulo shuni owushayayo. Impela mfowethu. Mfowethu bakhona abaculi umaskandi abakhona endimeni, abanye cishe kudala befikile. Uyababona nje ubusho nje uthanda uMroza, uyawudlala ushuni kaMroza. Mhlambe ngaphandle koshuni kaMroza ibaphi abanye abaculi mhlambe ongathi nje cha ngiyafisa ukuthi-ke ngisebenze naye mhlampe emculweni wakho? Oh, cela ukwenza kanje.
ngifuna ukukhuluma nobaba bami. Awu, suka madoda, mfowethu usevele wazikhulumela wena, sekuvele ngabona ukuthi-ke uba lowo mculi lo mfowethu, ukunaba kabanzi nje ngalowo mculi mhlampe kusho ukuthi iziphi izinto oyibona kuyena mhlampe uzofisa ukuthi ufuna ukusebenza naye, iziphi lezinto ezinhle ngoba ngiyazi ukuthi kumele zibe khona izinto ezinhle osuke uzibone lowo mculi osuke ufuna ukusebenza naye. Into eyenza mhlampe ngimthande kangaka noma ngiwuthande kangaka ukusebenza eduzane kwakhe, ngiyabona umfowethu Limithi uwumuntu oyimisela kakhulu noma akhipha i-CD kwi-CD yakhe, iy'ngoma zonke uma uyilandela zonke akathathi noma yiphi nje ingoma ayifake kwi-CD. Iy'ngoma zakhe uyayibheka okungangokuthi uthatha isikhathi eside ukuyibheka ukuthi i-right yini before iyongena e-studio. Yeah. So ngaphandle kwezinye izinto nje siyabona uyaphuza usasemncane futhi sikufisela inhlanhla siyi-Real Msizi SATV. Ngaphandle komculo mhlampe iziphi ezinye izinto ozenzayo nje empilweni mhlampe selokhu ngiyazi ukuthi mhlampe esikoleni usuphumile e-high school, mhlampe iziphi ezinye izinto nje ozenzayo empilweni ngaphandle komculo? Ekuphumeni kwami esikoleni ngaphuma ngenza u-grade 12 ngawuphasa, ngahamba ngaya enyuvesi. Ufanele kuvele ukuthi uphasile u-grade 12. Kunakuvelo ngahamba ngaya enyuvesi, ngafunda ngabhekana nengqinamba thizeni phakathi nokhalo, so kwangaphumelela kahle lapho. Yeah. Ngase-ke ngithi ake ngibuye ngize ekhaya ngibone ukuthi yini nani enye engingayenza. Okwamanje akukho ukuphathekayo engikwenzayo. Alright, mfethu udabuka phansi ejozini komhlaba uyalingana. Nami ngomunye wabantu abaphuma la ejozini, cishe ngiye ngibone mangabe kwenzeka ama-event. Singakuboni kuma-event, babe khona, angifuni ukuthi ngithi bakhona abanye ngihlezi ngibabona kuma-event, kodwa ngiye ngibone mangabe uthole mhlampe omasipala benza ama-event, uthole ukuthi angikuboni kuma-event, kodwa manje umculo wakho siyawubona online, uyathengisa, abantu bayakuthakasela uma ufika kuma-event, la ngiye ngikubone khona abantu bayakujabulela. Mhlawumbe ungathi kwenzakalani mfethu, kuyaye kusiphathe kabi thina njengabalandeli ukuthi umculi asisamboni kuma-event amakhulu, kodwa umculo wakhe siyawubona futhi siyawuthanda, nabantu abaningi bayawuthanda. Mhlampe ungathatha usibeke nje ukuthi mfethu kwenzakalani. Ngibalela ngezama-booking mhlampe kwezokuqashwa kanje. Ngizoqala nje la, abafowethu abaneqiniso nabawazi umsebenzi wami bayaye bangibize ukuthi ngifike kuma-event wabo. Angazi kulabo ebasuke bayenza imicimbi esobala ukuthi kufuze ngabe ugeza amadeqo khona kodwa engabe bikho. Angazi ukuthi ngizothini lapho-ke, angizukwazi ukubakhulumela. Kodwa nje engingakusho ukuthi umsebenzi wami baye bawubonayo bayangisondeza eduzane. Kunamaciko amaskandi ejozini, cishe baningi abafowethu abakhona endimeni yomculo kamaskandi. Ngiyazi nje ubukhona nje endimeni, mhlampe bakhona abanye angicabangi ukuthi uyagcina ngokuthi kube khona omaskandi laba abafikile endimeni othanda umculo, kodwa ngiyacabanga ukuthi la ejozini bakhona abantu mhlampe owulalelayo umculo wabo, kungathi owulandelayo ngoba ngiyazi phela la kumaskandi abanye uthi ukhuluma ngomculo othile eveza ukuthi akumazi ubalo umculo. So ngiyacabanga ukuthi nala ejozini mhlampe bakhona abantu ozohamba uhambe mhlampe ufisa ukusebenza nabo, noma ungakwazi ukuthi hayi lo ngakwazi ukusebenza naye engomeni, cishe mhlampe mangabe uzokwenza i-album. Lapho bakhona abafowethu engibaziyo la ngakithi, angeke ngikhulume futhi angithi angibazi. Kukhona oNcwephelezi, obhuti esebadala engingasho ngithi bama-legend la ejozini. Yeah. Ibona abafowethu esibaziyo labo. Yeah. So mfowethu, niyasiza bafowethu la ejozini, kufanele sibe nabaculi siyiqhenya ngani njengoba sikubona uphusha mfowethu, abantu bekuthakasela, bekuthanda. Nami ngomunye wabantu abawulandelayo kakhulu umculo wakho lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Mhlampe kulo nyaka 2024 ngiye ngabona ukhipha i-single track, abantu abayazi mfowethu. Ake sihlale phezu kwe-single track le owayikhipha mfowethu ethi ujola nephara mfowethu. Wawuthini la mfowethu uma ukuthi umuntu ujola nephara? Kodwa ngakhuluma kakhulu mina mfowethu, hhayi vele uhlale udabeni. Mina wasukuba kanjani konakele wapenusi zilodwa, wapenusi zilodwa, ongcono phila nami. Wapashayisa msuthola
Awusuka madodana wethu uthi lana waphasha esami usujola nobani. Mfethu usithatha usibeke uthini kahle kahle kule ngoma kahle kahle. Yini uphi lo mlayezo owudlulisa kubantu mfethu noma udlulisa kwi-ex asazi mfethu kodwa ake usithathe usibeke. Ingoma le esihloko uJola Nephara ukuthi yafika kanjani kumina. Yeah, nokuthi iphume nini nje cishe ababukeli bayafisa ukwazi ukuthi ingoma le erekhodwe nini yaphuma nini yabo. Ingoma le irekode ngo-2023 ku-October yasiyiphuma ngo-November. Inhloso yami ngale ngoma into engangiqonda ukuyidlulisa abanye baye bathi kusobala uma ukade uthandana nomuntu ebese niyahlukana nakhu-ke usuhamba nomuntu wakho wena omusha usudibana nomuntu wakho akekho nalo muntu wakho i-ex akekho esimeni esi-right, so sunembuzo ukuthi kwenzakalani ngaye. Ya ngiyayibona lo nto Ngabe leyo. usiJola Nephara yini? Mhlawumbe kusuke kungasikho mhlawumbe isikhwele mhlawumbe wawusuyibuka kanje mhlawumbe usuyayifunda mhlawumbe akusikho nje lokho ukuthi wawusubona i-ex yakho iphashile manje mhlawumbe usufuna akusiko mhlawumbe usufuna ama-love back mhlawumbe izinto ezithi ayifane nalezo noma usuke usuyibonisa ibheda nje siyiphashele nje sekuyinto yokuthi vele phashile le nto lena asikho isidingo sayo. Ngingathini-ke ngeke ngize ngizikhulumele ngibhekise ingoma ngicula isuke siculela senza sikhuluma ngezimo ezenzeka kubantu. Seyilo nalo esengathi mayehlaziya abona ukuthi naye lento ingenzeka iphashe ngampela yini i-ex yakhe. Ngicela kunjalo. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Mhlambe ucacisela abantu ukuthi bangayithola kanjani le ngoma yakho soyidlala nje la beyizwe cishe njengamanje sisidedele mfethu. Mhlambe okunye ngakubuza ukuthi bayithola kanjani mfethu single track yakho uchazela ababukeli namhlanje because khona oqala ukubona namhlanje akazi lutho ngomuntu okuthiwa ugeza amadiqo ngomculo emaskana okuthiwa ugeza amadiqo odabuka ejozini kodwa namhlanje lo muntu lo ukubukela la kwi-TV yethu mhlawumbe ungamcacisela ukuthi single track yakho itholakala kanjani ezokwazi ukuthi mhlambe eshone kuyona eyilalela. I-single track le esihloko esithi uJola Nephara iyatholakala online etolo zomculo. Ma uyisesha uzosesha uthi uJola Nephara i-title yayo leyo-ke kulula ukuyithola ngaleyo ndlela. Yeah. Hayi mfethu siyabonga kakhulu kuba nawe namhlanje kule TV yethu ehamba phambili mhlambe sesibheke okhethweni besides sisiphume kancane eginxeni sesibheke okhethweni mfethu ngiyazi ukuthi amaqembu amaningi ezepolitiki aseqalile ayakhankasa abanye bayakhankasa abanye bathi akuvotele iqembu mhlambe wena ungathini mfethu njengoba sibheke okhethweni mhlambe uphi ongakudlulisa kubantu kusho ukuthi hayi bafowethu mina ngithi akube kanje mhlambe uphi ongakudlulisa nje kubantu balalele eNingizimu Afrika. eNingizimu Afrika lapha ekuvoteni kuyilungelo lethu vele ukuvota. Ngithi nje abantu abaphume bayovota umuntu evotele ithimba leli alibona ukuthi uyalethemba noma akholela kulona kakhulu. Sibe nethemba futhi ukuthi abaholi bazongena bazokwazi ukwenza umsebenzi ngendlela asizukuya emuva sizoya phambili siyiNingizimu Afrika. Yeah, mfethu mhlawumbe ufuna ukusho ukuthi-ke iliphi leli iqembu kodwa mfethu noma ungasashongo imfihlo yakho leyo kodwa khona likhona iqembu ekazi kahle ukuthi-ke noma singeke silimenshile mfethu mfethu siyakubona uyashaya isiginci uyadlala isiginci mhlawumbe into engayibuza enye ukuthi noma-ke mhlawumbe ke ngidlulise lo mlayezo ovela lapha kwabanye abalandeli bomculo bangakithi-ke eJozi insizwa lapho kuthiwa uSabelo Duze ezinye zezinsizwa lezi eziwuthanda kakhulu umculo wakho sizwe lapho kuthiwa ungenge baningi nje othemba bafethu ngababiza ngeke ngize ngibaqede ngamagama omenzi orapa baningi othuba elihle bethu baningi kakhulu abantu engifisa ukubabiza njengamanje kule video kodwa-ke bangitshele ukuthi ake ngikubuze lo mbuzo mfethu ukuthi uqale nini ukudlala isiginci siyakubona udlala isiginci mhlawumbe ungathi into oyiqale nini le ngoba ngeke uvele nje ukwazi ukudlala isiginci akusiyo into elula le kodwa mhlawumbe ukuchazela abantu ukuthi into mhlawumbe oyiqale nini. Uqala kwami ukudlala isiginci ngiqale kwaku-2017 lapho kwafika khona umfowethu oyekade evakashile ekhaya kade uzofika nento ethi ayifane nayo lena. Ase ngiyithanda kakhulu lento ngoba ngangivame ukuyibona uma kudlula umuntu ngendlela, so kwenzeka leyo nhlanhla kwafika lo mfowethu ngayibona lento ngayithanda ngahlezi ngimlandela-ke sengilokhu ngehla ngenyuka naye agcine enginika ngihlala naso endlini kusukela lapho 2017 2018 kwathi kushaye 2019 isizwakala into esengiyidlalayo okuyilapho iqembu langakithi elikhona nje endimeni elakwazi ukuthi lingithathe liyongitest ukuthi ngabe ngi-right yini lama la ngiseGoli
ayorekhoda lapho. Yeah, mfowethu mhlampe yiphi nje ingoma yokuqala owakwazi ukuyidlala? Siyazi ukuthi ziningi iy'ngoma ezikhona endimeni yomculo kodwa ungasibekela nje noma udlale yona le ngoma othi nayi ingoma engaqala ngayo ukufunda isiginci, nayi ingoma engayidlala ngesikhathi ngikwazi ukufunda isiginci. Awusuka madoda, ibovo la dade umuntu ekhathele ukuya ekoleni. Awusuka madoda mfethu, nami ngangifisa ukuthi-ke mhlampe mangikhula noma mangifika endimeni nami kube khona engikudlalayo kodwa-ke kwangalo. Kodwa ngiyajabula kakhulu uma ngabe kukhona abafethu abanjengani abadlala-ke ngale ndlela abadlala ngayo. Mfethu, okunye engifisa ukukubuza ukuthi mhlampe kubahleli bemicimbi, muphi umlayezo esifiso ngawudlulisa kubahleli bemicimbi, nakubantu nje basejozini bonke, kungaba abalandeli, abantu abakhona nje endimeni yomculo, futhi mhlampe kungaba abaculi nje abakhona endimeni yomculo. Mhlampe ongakudlulisa kubona. Engingakusho nje kubahleli bemicimbi nabantu basemandleni ukuthi sicela baphosiso nendlebe kumaciko ngoba kukhulu okukhona lapha kumaciko. So uma behambela kude nathi izinto zethu zizokushona phansi. So siyacela ukuthi basondele kuthina. Beniqashe bafowethu. Kunjani? Bafowethu, noma thina siyajabula ukunibona emapejini abantu benilandela, futhi ngiyafisa ukuthi nami ngelinye ilanga kube khona imicimbi la uthola ukuthi kuqashwa nje ngokwama-followers. Sithi lapho umasipala uqasha amaciko, uthola ukuthi uqashwa ama-followers lapha-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Mhlampe sesiphetha nje abantu bangakuthola kanjani? Abantu bafuna ukukulandela, bafuna ukulandela umculo wakho, bangathola kanjani lapha ey'nkundleni zokuxhumana? Mhlampe ko-YouTube bangakuthola kanjani nomculo wakho, futhi bengawuthola kanjani nabantu abasuke befuna ukukubhukha? Ku-Facebook, i-Facebook page igeza Matikla SA. Ku-YouTube uma ufuna ukustreama laphana, ngabe ama-video noma ngabe iy'ngoma, i-channel yethu ibhalwe ugeza Matikla TV. Instagram ugeza Matikla SA. Inombolo yami yocingo iyona le izovela la escreenini. Mfowethu, sike sizwe iy'ngoma zomaskandi. Mfethu, kukhona iy'ngoma ezithi-ke mhlampe noma kukhona iy'ngoma ey'ngamahawu la ekuthiwa-ke kunengoma yehawu le uthi kunengoma edlala 15 minutes uqhuma umntalapho. Mhlampe uthini kuleyo phasi? Mhlampe nawe ukhona enevili abantu abaqhumisa umntalapho. Siyazi imntalapho endimeni kamaskandi hlezi ikhona. Mhlampe nawe ukhona enevili abantu abaqhumisa imntalapho, noma mhlampe wena hayi usamile kuleyo ukuqhumisa imntalapho. Noma ngakaze ngitalaphe umuntu kodwa engikusho ngiyinsizwa nami ngiyafika ey'bongweni futhi. Yeah. Hayi mfethu, ake sivale phela la bafowethu babukeli be-Real Msize TV. Ngiyathemba ukuthi nithokozela i-interview yethu, futhi-ke cishe kuningi enizokufunda kule nsizwa-ke. Sesiyavala bafowethu. Mfethu, akusidlalela ingoma eyodwa uyithande noma yiphi lapho mfethu, uthinta isiginci sakho. Siyakuthokozela lokho, iyona ngoma esihamba ngayo njengamanje le njengoba sivala i-interview yethu. Ake siva.